Sanibonani nonke. Ngiyanibingelela ekseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Greeting you is Pastor Sabelo Richard Zulu from Mercy in Christ Ministries. Ngiyanibingelela bafowethu, odadewethu, omama, obaba, omkhulu, anyone who's watching this message, wherever you are, I greet you with the wonderful name of Jesus. Bafowethu, sengiphuthume enkonzweni, sesishayile isikhathi kodwa ngithi angiphuthume nawo umlayezo. Bafowethu, sinenkonzo our Jesus night ngeyi-29 ntambama, ngo-5 ntambama ngolesihlanu. We have a wonderful and a powerful service esiyoba sinayo lapha ebandleni lethu lapha eMercy in Christ Ministries eLukwatini RDP lapha ema-New Stand. Siyakumema lapho khona, fika ubuye uzodumisa nathi, sidle izwi likaNkulunkulu, thola imkhuleko. Buya sondela, biza abangani bakho, izihlobo zakho, buya udumise nathi. Inkonzo yethu sihlela ubusuku kodwa isazoqhubeka ngomgcibelo, iqhubeke futhi ngosonto. Uma ufuna ukwazi imininingwane ngomgcibelo ukuthi ihlele kanjani, hlala kuleli page leMercy in Christ Ministries, uyayithola yonke imlayezo ukuthi ngomgcibelo kuyokhonzeka kanjani. Kodwa siyithathe step by step. Friday sinenkonzo uNkulunkulu asihlelele yona, our Jesus night, our Passover conference. Iyaqala ntambama ngo-5 until late. Lapho ke wena uma ufika eRDP noma ema-New Stand, ufika eMbondo noma eMbonvo esikolweni, sofikile ebandleni lethu lapho sikhonza khona, qhubeka uhamba uye car wash. On your left there's a car wash, on your right there's a green tuck shop. Sikhona lapha emkhukhwini. uNkulunkulu asibeke khona, awubeke khona umkhumbi wakhe ukuthi abantu baphile khona. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akwenze kahle, uNkulunkulu akukhanyisele. See you there. God bless you. Bye bye.